Ungibizela zonke imfunda makhwela lezi. Awusangithathi serious ne? Natasha, uyazi uVicky uzokukhokhela ngokuphindiwe. UVicky uwuchwepheshe kabi kulezi zinto. Asikho isidingo sokuthi lokhu kungabaza amandla ami. So, what is your mission? Into okumele uyenze, kumele ufike expect njenge-top deal. Ngingenza okungaphezulu kwalokho ukuze ezoba ne-weakness. Hamba kanjani? Eish, bafethu, lento efanele ngintshele yona. Yabo namhlanje umtshezi ngifuna umtshela zonke iy'ndaba. Hhayi awumeke umtshezi ayona lento oyicabangayo. Safika-ke esibayeni sakini. Dololo amathole. Sabangani impela. Manje ucathi ngakuphi inkomo? Akuyona phela inkomo chephisi. Ngazi ngilahla inkomo. Khathi uzothini kumlungu? Yes, yes. Wena mkhulu. What is the first rule? Yambona lo? Mlungu. Inkomo ngiyibona. Wena mfana ngicathi ngizomlobula ngani usuku oluhle. Ngalezi nkukhu zakini ezacine etreli lamaqanda. Yabona ngoba sekusondela ikhisimusi. Ngizothi ukuxolela. Usamile. Hamba ubheka inkomo namfana. Ye wena. Uyaphi? Ngiyabheka inkomo. Mtshezi, uxolo. Uyisithisi ngempela lo mfana. Uxolo lani? Kanti kuxabene inhlangano ni. Noma naye lapho uyalazi udaba. Hayi, siyacela ivuthiwe. Cela ungangibuki. Musungibuki. Cela ungangibuki. Musungibuki. Cela ungangibuki. Ngisuke ngibuka. Cela ungangibuki. Yabona sekona apply lo. Suhlezi ugqozelana nale foni engakuthengela yona. Ungenza isilima futhi. Awusenaso nhlobo nje isikhathi sami. Kungenzeka futhi ukuthi ubhizi nabafana la. Said I be drip. Hayi bo mabheshi. Ngizofocusa kanjani kuma studies ami? Lokhu ngitshela ukuthi ngibhizi nabafana. Making hits, my dog. Batshele bus up, turn up the verse. Ngayiyala ngokuthenga le foni. Awusenaso nhlobo nje isikhathi sami. Isikhathi sakhe senze njani? Mina ngibhizi manje, ngiyafunda manje. Baby, I'm driven, don't blame me, baby, don't dare try to play me. I was born 2000. Manje awungitshele. Lesithi exifika indlu yonke lapha endlini ngicatha uzosho bani wena ubhizi la nabafana. Hawu sisi akukho njalo. Angichazeli, akuyena ufanele isithombe lesi. Hayi bo sisi akukho njalo. Nawe uyazi nje ngiyaconnecta la. Connecta nabafana. Hawu ngithi uyazi nje ukuthi ngiya-applya. Cela ungangibuki. Musuke ungibuka. Kodwa ubhizi nabafana la. Tshela mina ntwana yami ukuthi ukhala ngani. Lakho zomkhulu, sidwaba semfene, wena owasengelosini zokulunga. Nyanga yami eduba umhlaba wonke. Sengifikile. Ungahlala phansi. Kuba ngilapha amakhosi. Ziyanda izitha zami. And ngingasa ngingofileyo. Uzodinga inqina lenkukhu emnyama. I-razor engakasebenzi. Inaliti engakasebenzi. Ngingofileyo namhlanje. Ngabe ngithunyweni? Hey, ngibona phambili. Mfethu, yabo le mali oyithathile. Noma ungayithatha. Ngiyaqala ngiyabala lapha. Cela ungangibuki. Musungibuki. Cela ungangibuki. You must be Natasha. At your service. Before anything else, ngifuna wazi ukuthi I don't mix business with pleasure. Second, I don't date with my bosses. Siyezwana? Lalela. Funa Cela ungilalelisise. ungangibuki. Blackjack, nginendlela zami zokwenza izinto. Kuzosebenza wami ama-rules. Tshela mina ntwana yami ukuthi ukhala ngani. Unenkinga ngicela ukuthi aphakamise izandla. Making all the dope shit nginyakazisa ikhanda. I got the whole crowd clapping never shy. Tshela mina ntwana yami ukuthi Yazi ukhala ngisizile ngathola lo msebenzi ovele kwabalula nje yamnandi kanjani. Tshele ukuthi yeke ukuhamba nalezi ay'gebengu. Buka manje, usumnandi okwazi uku-afford. Yazini, unobamba vele useyi-history la kumina. Ngicabanga sekuyisikhathi ukuthi mina nawe sisazane kancane. Musungibuki. Nalo ukuthi ngiqashiwe emsebenzini. Andike mina angiyona le ntombazane oyitshela ukuthi ngiyiyona. Cela ungangibuki. Ungayenza kanjani kodwa leyo nto? Uyangibona nje nawe ukuthi nginjani. Fundisa nina madoda. Ukuthi imisebenzi ayitholwa ngey'keti. Phem, cela lento ingafiki kodwa nkosi yami emsebenzini. Ngisanda nokuqashwa kodwa nkosi yami. Uzodependa. Phem, uzodepend njani? Uzodepend njani? Ufuna ukulungisa.